أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngiyaqhubeka ngale ncwadi le ethi Ma'rifatullah, ukwazi kabanzi ngo-Allah ngomdali wakho, ebhalwe uSheikh Umar Gabir. Allah sends his nur upon nur and his blessings upon blessings and his peace upon peace upon the Sheikh and upon each and every one of us olalele noma obukele le video. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Ra'd, Surah number 13 of the Holy Quran, chapter 13 of the Holy Quran, verse 28. Allah says, Alladhina amanu, labo bantu labo abakholwayo, watatma'innu qulubuhum, izinhliziyo zabo zithola intokomalo noma ukujabula bizikrillah, ekukhumbuleni umdali wabo, ekubeni kwabo nobudlelwano nomdali wabo, hayi noma ubani, abakholwayo kuphela. Abo bantu labo abakholwayo, izinhliziyo zabo zithola ukujabula nentokozo nentokomalo nokuphumula kuphi? Ekukhumbuleni umenzi wabo, ekukhumbuleni umdali wabo. Allahu akbar. Ala bidhikrillahi tatma'inul qulub. Allahu akbar. Allah says, ngaphandle kokungabaza, without doubt, ekubeni nobudlelwano, ekukhumbuleni umdali wakho, kulapho izinhliziyo zithola khona ukuphumula, kulapho izinhliziyo zithola khona injabulo, kulapho izinhliziyo zithola khona intokomalo, kulapho izinhliziyo zithola khona ukwethaba. Hayi kuzo zonke lezi zinto lezi wena ozenzayo, uthi ma une stress ucabanga ukuthi ma uyoshaya 2 istress sizophela, uthi ma une stress ucabanga ukuthi ma uzosniffa ushaye 2 pull istress sizophela, uthi ma une stress ucabanga ukuthi ma uyohlala e-restaurant or e-bar istress sizophela. Allah uthi lutho, ala bidhikrillahi tatma'inul qulub. Uma ufuna inhliziyo yakho ibe nentokomalo, ibe nenjabulo, ibe nokwethaba, ibe nentokozo, hlala ngaso sonke isikhathi unobudlelwano nomdali wakho. Khonza umdali wakho ngokweqiniso, phenduka khuluva, buya ekudukeni, buya ekunhlanhlatheni, phuma ebumnyameni uze ekukhanyeni, inhliziyo yakho izoyithola injabulo. Kukusiza ngani ukuthi ube nayo yonke imali but ulala 1 hour? Kukusiza ngani ukuthi ube nayo yonke imali kodwa ulala benyoni, ulala uvalisa lelodwa uvule elinyiso? Kukusiza ngani konke lokho? Awunanjabulo empilweni yakho. Ala bidhikrillahi tatma'inul qulub. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.